Ungasibhayizeli thuthu. Angithi uyazi. Mina ngisigibela isikhathi eside ngizangagibela ithuthu mina zawu4. Ngisengathengela uDoctor umlungu kade ngishaye omunye umlungu ePitoli. Wajabula abaqhashi bami. Bafike bangithengela isithuthu. Okwesibili bangithengela isibomvu isithuthu mhla ngishayela leli ibhutimali anqanyukelwa zemba. Okwesithathu ngaphinde ngashaya leli shangane la ngapha baphinde bangithengela izazi zaba u4 ngase ngibatshena belungu bakwasibanga ngathi ngikhathele manje lento ngiyanetha lento ngizame. Bathi uJoseph bathi akangitshengisa ukushayela babengithanda belungu. Mfana ngikibelile manje hey ngikibelile asesibusisekile hayi mfana ngeke sisakwisa manje otikolosho babalekile ukake njalo mfana ke kulezi insuku ngiphelelwe ngamanzi ngaphi asaphela amanzi Israel asaphela sengibagcilaza ngokonyaka amen ngoba manje nje ngoba ngizonyuka ngiyale Italy ngoba ngila ebuhleni nje manje bengizobika ukuthi fanele ngiyele Italy phesheya sebephinde bangimemeza manje ngixawa ngabantu ngoba mina lapha ngile phesheya bengishuthwa ngemali bengibabiza $250 yabo la eSouth Africa ngiyamemezela namhlanje ingaziqala igcilazi ngonyaka osayo angithi niyazi masihle entabeni eKenani iyaqala lento iyakhokhelwa manje ukushutha abafana ayikhathele manje ayingeke iyaqala kunini ngishutha kodwa ngingatholi lutho hayi ngempela phesheya ngibuye nginemahlanyana phesheya hayi bafowethu ingaziqala igcilazi lento ngiyekeni ngekhaya manje ngoba siyahamba siye ekhaya lento isuke ebuhleni lento ngihamba nananga udokotela udokotela wendi ufike wangenzela inkinga lapha elonganeni phambi konyaka udokotela lo wabuza kimi lo dokotela wathi amandla angaka ngothathaphi ngoba ngumuntu omnyama sengisuka phesheya ngiyamchaza ngathi ngawathatha kwaShema usethi lo dokotela sena ukuyobona uShema uyisekeleke kweMathupha ke kuShema uthe suka esethi phambi konyazi wasethi I'm looking uniform hawu siqala iyamgcilaza mina lo eyagcilaza lapha esofeni kagcilaza impela hayi cha bafowethu ngibonge kakhulu sengihamba ebuhleni bamaNazaretha ngicabanga ukuthi intshumayelo le namhlanje ekhulunywa ubaba uthe ucela ukuthi thina amaNazaretha siphatheni kahle futhi wacela wathi thina amaNazaretha ababone ngathi abanye abantu ukuthi kuyaphilwa esontweni eNazaretha kuyaphila kukhona ke sihlukene phela impela kukhona abantu abakholwe ngempela angilonga kukhona amaNazaretha abantu abakholwa ngokweqiniso kukhona amanaza uhlukene ngazama lento fanele ihlukanise lento ngiphatheke kabi umfana ngimali umfana noma ngibona ukuthi mhlambe akungifanele wathi umfana hawu uyasonta mkhulu ngababaza ngathi mina mfana hawu sengisuka phesheya kwaJesu umfana ngazombuza lo angisahlukene ukuthi ngeke ngangena isulu mina impela hawu engani ngafika lapha ngonyaka odlule uyakhumbula ngafike ngacela kubaba ngathi sebengibizile baba ngibizwe University of Tel Aviv hayi isilone sasezulwini sathatha 2 minutes sangibuka sathe sibheka phezulu ngase ngashikada ayisishayileke le hey kwaba ngifika ngaphesheya ngavela ngagqoka wona lo mNazaretha ngahamba ngala lapho kwakuhambe khona uJesu ngahamba yonke indawo koJordan nakoGalile ngifikile khona ngithe mangifika khona ngafike ngabizwa zintshebe zathi yimi kuphela engivumelekile ukuthi ngiye ethuneni likaJesu kwakade nginqatshwa ngoba kwakusanda kuphuma iCovid hayi ngasho ngathi mina hayi suka ngeke bengenzeli ukuthi eSouth Africa fanele bangene impela kodwa nje ngebuhlungu mani bafuthe ngendaba yeload shedding hey buka nje manje siyahamba manje siyemakhaya ngifelele kusekufika ama-TV amathathu ekhaya nefridge lenemfishana nale fridge ephesheya lati isetshenziswa uChronic bathi nayo ifile akekho njalo umuntu mina ngimblema uhulumeni hayi uhulumeni udlalela mina nje futhi mina nje angisafuni ukukhuluma indaba kahulumeni vele umgqilazo omkhulu vele umgqilazo omkhulu hayi ngoke ngizwe ngonyaka ozayo uNkulunkulu hayi ngoba ngizoba phe kwakhe ngizoke ngimiyelele naphesheya kuloko hayi uNkulunkulu hayi sengikhathele mina awuphatha kuloko sikhulume ngento eyodwa indaba kaGesi awu impela uDu hayi mina uhulumeni futhi akangixabene naye futhi anginandaba nohulumeni anginankinga naye kodwa imisebenzi yakhe emibi yokuthi esenzele load shedding amabhizinisi afile amabhizinisi madoda bayabaleka belungu bangixaka mina laba baholi uthi ubabone sebethe cababa laba phambi kababa meka khipha isibuso sobahlala usebeqedile useqedile ubaba sebezokuchaphaza thina ke sengize ngithi mina uShembe cela ukuthi babagqilaze mase bebhetha phela amen